uthi angikuthandi wena inkinga uyangikhathalisa usuku ngikhathalisa uthi angikuthandi wena inkinga uyangikhathalisa usuku ngikhathalisa uthi angikuthandi wena inkinga uyangikhathalisa usuku ngikhathalisa ngifanisa nobusi wena ubaba mikade thola yonke into ayifunayo thola yonke into ayifunayo ungifanisa nobusi wena ubaba mikade thola yonke into ayifunayo uthola yonke into ayifunayo ungifanisa nobusi wena ubaba mikade thola yonke into ayifunayo uthola yonke into ayifunayo cela ungilinde kancane mama kancane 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 nami ngizolunge ngizokhathalisa umungathandi wami uzongikhathalisa cela ungilinde kancane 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 nami ngizolunge ngizokhathalisa ungifanisa nobusi wena ubaba mikade uthola yonke into ayifunayo uthola yonke into ayifunayo uthi angikuthandi wena inkinga uyangikhathalisa usuku ngikhathalisa Obekaya isimo silukhulu umama ubheke mina nobaba ubheke mina nabakwethu babheke mina. Sanibonani bafowethu, lo obingelelayo umvikeli wakaMwandla Isibongo eShowe kwesakabiyela eMankenganeni isigodi. Ngithi angithule nanku umsebenzi wami omusha engwenzile enginethemba lokuthi nizojabulela nothokozele. Sengiyozwa ngani ukuthi nikhala ngakuphi ngikulungise lokho la okumele ngilungise khona ngoba phela ngoba ngicula nje angiyiculeli mina ngiculela mina. Ngiyethemba futhi ukuthi igama lami umvikeli asimisele ngokulibona lehla ishona phansi kodwa sinesifiso sokuthi silibone likhuphuka lithuthuka liyaphezulu. Kodwa ke lokho kulele ezandleni zenu ukuthi kube yinina enengixhasayo silikhuphule leli gama. Okuningi ke mayelana nokuphuma kweingoma zizophuma ingoma imininingwana izobhala escreenini nizoyithola khona. Ngiyabonga kakhulu.